Sanibonani balaleli nanibukeli emakhaya. Kusawuyena uLungisani. Namhlanje sikhembile sizokhempa la edamini elikhulu eNkwareni. Okuwona umsamo osebhekile nje bhekile iphelele yonke. Lapha kukhona khona umphathi omkhulu noma umnumzane omkhulu wey'nyoka nje zizonke. Yikho inyoka engaphezulu okudlula le. Nangamandla nje nangesithunzi sakhona. So namhlanje sithunyiwe la kuthiwe-ke na asizokha ichibi lakho umnumzane la. Kodwa-ke sizowathola kahle la manzi lawa kuthiwe siwakhe kahle ebusuku ngabo 11, 12, 1 kanje. Kodwa kuthiwe-ke nasimlinde ashaye amanzi kuqala. Maye washaya nje wathi kha amanzi kuzobe sesivumela ukuthi-ke nasingangena sikhe ichibi lakhe. Ngicela ukuthi-ke nabafowethu nihlezi nje nikhona nje, sinicela nisibeke emthandazweni sizokwazi ukuthi-ke na into yethu iphumelele kahle. Cela nje ukuthi-ke na nibe nathi, ningakhohlwa ukusikhulekela. Siyabonga.